Buzz SA to all social media platforms. Empilweni yami bengilo sisi lo othandekayo. Ukuhambona usisi osebenza kahle ukuthi lowo muntu loyo uyathandeka. Angisaphathi-ke esontweni. Bengusisi othandwayo esontweni nomfundisi engibeke eduze. Kwaziwa nje ukuthi mangabe sekukhulume mina esontweni kuyacaca ngoba ke kuthiwa imali ayilithezi olinenkumi. Ngisho emasontweni mangabe unemali bayakwazisa futhi bakwazisa kakhulu. Kuthe kusenjalo ke hayibo nangumfundisi banomama umfundisi bedlula emhlabeni bedlula ngosuku olulodwa. Bekumuncu kubhlungu isimo sishubile esontweni. Ayike ingane yamama umfundisi unkosi yabo eze kumina azongitshela ukuthi sisilungi hayi izinto ayihambi kahle kuyabheda ekhaya. Abantu bathi bazodla umuzi, ibhenki lizodla umuzi ngoba umuzi bungekho paid up. Kuthiwa nje in 21 days kumele ngiphume kule yandlu. So angazi ngizoshonaphi, angazi ngizokhala kuphi. Ngimtshela unkosi yabo ngithi hayibo ngane yamama umfundisi banobaba umfundisi la isekhaya lakho wozohlala nami vele mina ngimdala anginabantwana ngihlala ngedwa nginawo amandla ukuthi ngakusiza uzube right empilweni yakho. Ayike afike kunkosi yabazohlala lendlini. Hayibo ingane yamama umfundisi mangabe ihlala lendlini isikhwishikhwishi ikhuthele angisayiphathi-ke yokupheka ishaya ilovela iyapheka leya ngane ngathi ushef uqobo. Hayibo bingenzela imhlola bingenzela izinto engingayibelieve. Ngisho nasendlini bengasekho lonely bengasabhoreki ibixoxa nje ngibona ukuthi ngihlala nomngani la ngihlala nomuntu bese ngifile ngathi igazi lami ingane yami uqobo because bekangenza ngifile ngiright unkosi yabo. Shukuthi ngiphila naye-ke unkosi yabo usefana nengane yami mangabe ngiyikhipha ama-out ngihamba naye ngiyo-enjoy life ngidle naye life. Uyabona nje uma uhamba nengane yakho awufihli lutho phela uyaswipe lana ufaka amaphini awusabi lutho nje uyayiphilela. Ayike sisaloku sibhizi si-up and down ngama weekends sine life. Mina ngifuna ukuthi ngibe lo muntu o-miserable ngoba naku kuthiwa angishadanga ngidlela nje impilo yami yize-ke ngengisho ukuthi ngidla ubusha bami ngoba sengile youth le endala impela esidlulile ko-35. Ayike kusanjalo-ke gwiqiqi nansi imhlola nansi inkinga mangabe ngilele ebusuku sengiba namaphupho amambi nje ngibe namaphupho engathi kunabantu abagcaluza lendlini ebusuku engathi kunotikolosha abagidayo lendlini engathi kunomsindo kunomuntu okhulumayo kunomuntu ohlekayo emadlebeni nami inyakanyaka yenkinga ongayazi. Ngathi mengiqala uku-experience lento ngivuka ekseni ngathuka ngathi kahle kahle kwenzakalani empilweni yami udimoni lini isathane emuni lade ngivakashele ebusuku ngilele ngikholwa kangaka. Ngicela ukukutshela ukuthi the following day before ngilale ngathandaza kwavuleka amazulu. Hayike ngalala. Mekuthi nje lelelelele ubuthongo bafika futhi otikoloshe baze bacule nengoma bathi nqonqonqonqo sivulele ungazivaleli ngaphandle. Ngithi Jesu into ezothiwani le ebusuku kuchachaza indlu yonke kunomsindo engawuzwisisi noma thiwa ngizama ukuvuka emaphushweni akuvukeki. Mengithi ngizama ukuvuka akuvukeki ngathi kunalento le engibambile ukuthi ngingavuki. Njalo mengivuka ekseni ngivuka ngikhathele ngikhathazekile ukuthi kahle kahle kwenzakalani ngempilo yami. Ayike kanti ngisabona okuncane angakaboni lutho. Iyaqala manje imali iyaphuma emabhenki ami ine-reference ebhala ukuthi itikoloshe. Jesus into ezothiwani-ke lesho ukuthi otikoloshe sebeyayi-withdrawela ku-account yami. Hayibo ngihambe ngiye emabhenki kuthiwa umina engiyitransferile le mali le account engitransferele kuyona ayaziwa ukuthi eyabani ayitreseki. Njalo imali iyayiphumela mengahola nje imali iyayiphumela ingishiye nalo mali encane nje imadlana yokuthi ngithenga ukudla. Ngithi kokotikoloshe abatheni laba baze bazi ngisho nebudget yami ukuthi mina ngithenga ukudla ngemali engaka. Hayike ebusuku bayaqhubeka nje otikoloshe bayaqhubeka kulaleki kahle. Ngelinye ilanga ngihambile ngiye kwenye guest house. Mangabe ngiya kule guest house ngimenyiwe ngemshadweni wami ngani
mengilele ebusuku bangafika otikoloshe, bangangivakasheli otikoloshe ebusuku ngalolo langa. Ngivelane ngibona ukuthi isho ukuthi kahle kahle inkinga isendlini yami. Isho ukuthi le nkinga ikule yandlu because why otikoloshe bengafikanga le guest house. Ngihambe ngiyokhuluma nonkosi yabo ngithi inkosi yabo mntanami uyayibona le nkinga le ngibhekene nayo ngicabanga ukuthi isolution ukuthi ngithenge indlu entsha ngithengise le ngithenge indlu enye. Hayi ke inkosi yabo asupport athi nami ngibona ku right lokho ngibona ku right lokho auntie. Hayi ke ngikuthengise kumuzi wami ngihambe ngiyothenga umuzi omunye ngimuve in a new house. Hayibo Jesu kulomuzi omusha bafika otikoloshe baqale phansi ebusuku isiphithiphithi kugida otikoloshe kunzima nje kurafu ebusuku akulaleki kahle ngisenkingeni ngisenyakanyakeni. Hayi ke ngingazi ke manje ukuthi into engizoyithini ke le sengithandazile ngathenga umuzi omusha into ezothiwani ke le. Ngiqaleke manje ngiphathwe i-depression nasemzimbeni senginciphile ngishintsha i-account ngihambe ngiyobhenka naleli bhenki nakhona imali iyahamba nje. Ngishintsha ama-passwords all the times nakhona imali iyahamba. Ngaze ngadecide ukuthi othi ngeke ngifake amakhamera ayimfihlo ama-spy cameras. Ngahamba ngayothenga onodoli ngabafaka amakhamera ukuze lobo tikoloshe bangaboni mhlawumbe mekufakwa amakhamera endlini ngoba bangaze babone bawaqhuthule lamakhamera. Ngafika ngabeka o-teddy bear bami laphayana nje o-teddy bear ngibathandayo kanti ngiyazi mina kunamakhamera phakathi. Hayi ke bufike kubusuku as usual. Hayi ngifike ngilaleke le ndaba ngithanga kuxu angitshelanga umuntu ngisho nonkosi yabo ngimxoxelanga ngoba bangaze bezwe otikoloshe ngixoxela unkosi yabo. Hayi ngilaleke ebusuku lifike ke ihora nomzuzu ukuthi kwathi nje lelelelele ubuthongo sebeyangivakashela ke otikoloshe. Hayi baqaleke badile ngami ebusuku otikoloshe badile ngami. Hayi ke ngivukeke ekseni ngigeze kahle ngigqoke ngihambe ngemsebenzini. Angifuni nokuthi le video le ngize ngiyibukele la bangaze babone otikoloshe badelete yonke into. Hayi ke mengifika ke emsebenzini ngiyangena lapha emsebenzini kabasi kaMlungu ngiyavula ke ikhompyutha sengithi ngifuna ukubona ukuthi kwenzakalani. Hayi ke ngiqaleke ngibuka ivideo. Okay ngiyayibona evidweni ngiyahamba ngiyolala. Hayi ke mengilele ngilale kuthi zucu afike unkosi yabo ebusuku umfanami. Hayibo ngithi wenzani umntanami manje kamereni lami ngimbone evidweni afike ebusweni athi kanje izandla a-check ukuthi angilele nahambisa isandla phambi kobuso bami abone ukuthi ngilele. Mase unkosi yabo avelana avulela i-record kube ile record ekhulumayo. Le record uyihambisa ngaphambi kobuso bami uyihambisa endlini uyanyakaza uba ngumsindo konke phambili la endlini. Le record inemsindo ehlukahlukene kukhuluma ivoice engayizwa ivoice engayazi nokuthi unkosi yabo uyithathe phi le voice. Hayibo inyembezi ziqathakeleke manje ebusweni bami ukuthi kanti sonke lesikhathi mina ngicabanga ukuthi kunotikoloshe kanti utikoloshe nangu la endlini. Unkosi yabo ufuna ukungididisa ikhanda ufuna ukuthi angenze kube ngathi ngiphithaphithene kube sengathi mina sho ukuthi ikhona into eyenzekalayo kumina into errong ngicabanga ukuthi otikoloshe kanti yena uplan ukuthi adle imali yami. Hayi ke ngihambeke ngidinwe ngishazele ngihambe ngithi ngendlini unkosi yabo ngifuna ukuthatha impahla zakhe ngilahle ngaphandle ngimxoshe nje ngaphinde ngifuna ukumbona empilweni yami. Mengifika endlini hayibo ngizwa ngobugqumugqumu bomsindo ngisale kude. Mangabe ngithi ngiyafika endlini yami ithe party ikamdavuzeni amantombazane angaqokile aphuza utshwala kuyadliwa endlini yami unkosi yabo ubhizi neyodwa ekamereni uyayitikatika mathi athi meqeda akabona ukuthi ngifikile athi next lamantombazane kungena enye phakathi lamantombazane angibuza athi hawu usaqokile nawe ma-aunties uzongena la queuini usaqokile
Wenzani ugqokile? Asihlali la sigqokile. Khumula impahla ama-aunties. Sizongenisa kulayini ukuba olandelayo. Hawe ma, ithi wani indaba enje. Angena amanzi endlini, angena zageleza. Kanti unkosi yabo untshontsha imali yami, athatha imali yami, ahamba ayoyitikatika ngamantombazane, enza amaphathi amantombazane angagqokile. Amanye amantombazane la ngaphakathi adla ama-drugs. Angazi noma na unkosi yabo ama-drugs yena akawathathi na. Hayi-ke mengifika-ke ngithi mina nkosi yabo ngizocela ukuthi uthathe imithwalo yakho ungiphumele endlini yami. Ngizocela ukuthi ungiphumele endlini yami uthathe imithwalo yakho. Avela nathi unkosi yabo akukho le ngiyakhona anti. Mufuna ukungixosha la, azi ukuthi ama-fingerprints wakho agcwele esibhamini esabulala umuntu. Uma ngabe ungixosha la, azi ukuthi anti wena we-murder suspect. We-murder suspect efunakalayo. Uyafunakala umhlaba wonke because wena wabulala umuntu, awubulalanga umuntu oyedwa. We-serial killer. Ziningi ibhamu zabantu abafile egcwele ama-fingerprints wakho. Avelana unkosi yabo afonela amaphoyisa. Ngikhona la phakathi endlini. Athi unkosi yabo nangu lo muntu enakudala nimfuna. Nangu la endlini. Ngiqeda kuthola, ngiqeda kufind out ukuthi u-anti wami uyena inkanankana, uyena lo muntu lo obulala abantu, uyena lo muntu lo oyi-serial killer. Ayike amaphoyisa-ke afika ngithathe. Athi ngithi ngiyakhala, athi sithe uyoqula phambili. Une-right ukuthi whatever lo ufuna ukuyisho, uyisho phambili le. Ukuthi uyikhulumele le phambili. Hayike ngihambe-ke manje sengiyesitokisini. Nane-bail angiyitholi ngoba kuthiwa mina ngiyi-risk. Ziningi ibhamu egcwele ama-fingerprints wami. Ukuthi Jesu, yenzakala kanjani into enjengaleyo? Ummeli wami avelana ngitshele ukuthi hayi cha sisi, lana kumelana uvele uvume icala, uyibhantintele nje, udilika jele. Ngoba phela bonke ubufakazi bukhomba ukuthi wena labantu ubabulele. Le serial killer ekudala ifunakala uwena. Bonke ubufakazi bukhomba wena. Kunesicubu sakho, kunayo yonke into ne-DNA yakho ikhona kuma-crime scene. Kunobufakazi obugcwele bokuthi uwena owakhomitha le crime. Azangitshela ummeli athi khona nalesidumbu leso sibulale kuzolo lokhu, khona lokhu nje izolo osibulale manje izolo. Nobufakazi bukhona ku-crime scene ukuthi lo muntu ufe ngo-12 ebusuku, uwena ombulele. Kuvelane kungicaceleke ukuthi yonke lento le blackmail ihlanganiswe unkosi yabo. Shuthi lengane le iyingozi ngokuphindaphindiwe, iyingozi ngokujulile. Ngivelane ngitshela ummeli wami ngale tape record yalento adiyenzakala ebusuku on that date. Ngalwina kanjalo icala ukuthi kwabonakala ukuthi ngalolo suku lelo mina ngangivalelekile. Unkosi yabo kwakuyena ebusy eyitikatika ngami lapha edlala ngami. Bathi mangabe bechecka bebukusisa kwatholakala ukuthi unkosi yabo isigila mkhuba sayo yonke lemkhuba ngoba wahamba ngalesikhathi lesi esengiyeka ngevideo ngokungisabisa lapha endlini ngokungidlalela imculo yakhe nazo zonke lezi zinto lezi ayibizotikoloshi. Lo muntu loyo wafa emva kwalesikhathi lesi ahamba ngaso. Unkosi yabo wadilikelwa ijele kanjalo. Kwazi bani ukuthi nabazali bakhe ababulawanga uyena ngoba bekayi-serial killer ejulile ne-deep. Ngasala-ke ngaphila impilo yami. Bekunzima-ke ukuthi ngihile kuyona yonke le nyakanyaka. Kwangithatha isikhathi. Kodwa-ke ekugcineni ngaba happy, ngajabula. Ngaba umuntu wesifazane oqaphelile because maningi amahansi la ngaphandle neyimbungulu eyilinda ukuncinza igazi lakho nokuphuza igazi lakho. Buzz SA to all social media platforms. Isiyolala iboneneke etorini elandelayo. Siyanithanda kakhulu. Ningakhohlwa ukuthi nihambe lapha ne YouTube channel yethu nifike nisfollowishe. Kuyosisiza kakhulu lokho. Siyanithanda.